Sawulungisa udaba lomunye umfowethu la. Kodwa ke manje ngifuna unishiya nje nombuzo ukuthi ake nichaze lesi sizathu esingaka esenza ukuthi iy'ntombi zenu lezi nifuna ukuyilobola nizenze amakhosikazi, niyinikeze iy'namba zabaneweni, ikhulume nobhuti omdala ku-WhatsApp, ifuna nobhuti omdala, kuxoxwani? Ngoba intombi nakhona ekuqaleni yayivese intombi ingakhulumisi muntu lelo khaya, kwakuze kube ukuthi abanewa balowo muntu nje emthandayo yayingabakhulumisi, ngisho umama wayo. Even silotshelwa iy'ngodusi leyo ntombi, bekuye kuphoqe ezinye izinto, uthole ukuthi mhlasimpe ekhaya akukho muntu ngesimo sokuthi mhlawumpe abadala basekho, kodwa ubona ukuthi ingane izothi uma ifika lapha nifike kuzame indlela zokuthi kumele ingene ekhishini nayo ukuze ingeniswe ekhishini bese ikwazi ukupheka, mhlawumbe isakwazi sesidala ezala leyo nsizwa leyo. Ibike ihlupheke ekhaya, ingathi izobhala ithini, ibhale ngemeseji ibuze ukuthi uSawuthi uhlalaphi, ekhona umama, kuze kuzanye ukulungisa leyo ndaba ukuthi hayi cha no, sengakwazi ukuthi amkhulumise, ngoba kuney'gaba zakhona. Umuntu akavele athi efika nje bethi sanibonani, njani, niyaphilani? Cha, abantu basemzini abakhulunyiswa, intombi yakhe ixoxane ney'namba nabaneweni, ngoba ngisho isigodi yasihlonipha, abantu bakuleyo ndawo iyabahlonipha. Uma izohlangana nabo ayibabingele, ayivuma beyibingelela, bayibingela khona ukuyibingela, kodwa ayivuma. Niyabona ukuthi izwe niyalibulala. Intombi ikhulumani nabantu basemzini? Ilowo mbuzo enginawo namhlanje, ngoba lento sengiyayithola kaningi kaningi, gcina sekuba namaphutha ney'nkinga, ngoba kuney'zathu nakho ukuthi intombi kumele ibahloniphe. Why sekuba namaphutha manje lokho ehlangana empilweni, ukuthi hhayi umfowethu engathi manje nentombi yami noma nengodosi yami? Bakhulumela ini? Baxoxani? Baxoxa ukuthini? Isizathu kufuneka ningitshele sona ukuthi yabona nje uma ngabe kuthiwa ama-comment, isizathu esibalulekile ukuthi hhayi yona nkosi yami ukuthi dade bekhuluma ubhuti wami nengodosi yami noma nentombi yami noma nobani-ke, ngoba ngisho intombi yehwatha ayibakhulumi la ekuthanda khona-ke kukhulumisa umuntu, kuba nalabo bantu abakhetha ukuthi abashana-ke ezokhona ukubakhulumisa ukuthi uma ifuna ukubuza izinto ukuthi ihlalaphi ushukela.